uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Asingamphapheli womveli, asingamphosiseli womveli, asingamakheli wabumdali, asingamakheli mangumdali. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Asingazenza abaziyo kunomdali, wonke ophilayo uyofa belidlozi. Asingazenza ngcono kunabaphansi, bonke abafileyo imiphefumulo yabo iba ngamadlozi. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Ilanga liphuma empumalanga, lishone entshonalanga. Umuntu uzalwa umuntu afa belidlozi. Idlozi alikhozwa kukhonzwa umdali kuphela. Bonke abaphansi abaguqe umdali kuphela. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Ngomdali wolowo mthetho uyahlonjwa izidalwa zakhe zonke. Yanibingelela wethu lasikaMdali. Umsa wenkosi ube phezu kwabayisabayo kulini nakulaba phansi, ngoba nelaba phansi kusingelikaMdali, nakuleli sengelamdali. Sonke thina abaphilayo nabaphansi sisezidalwa zikaMdali. Akukho kuyokushintsha lokho. Akunancwadi, akunamavesi, akunasahluko, akukho kuyolushintsha. Akunamprofeti, akunasithunywa, akunalutho, akunankolo, akunankonzo, akunamkhuleko, akunamuthi oyokushintsha. Iqiniso lithi sonke sisiyidalwa zikaMdali. Thina nabaphansi sonke sizidalwa zikaMdali. Ake ngithi ukunifakela lama-podcast, ke nithi ukwabheka kube kumuntu-ke ukuyicabangela-ke kakhulu nokujula ngalokhu azokubona. Anyway, sekungangathi-ke, sekungangani ukuthi nginifakele khona. Nanka-ke abantu abangaba.
One, asilalanga sihlushwa isipoko emqashweni. Two, South Africa's scariest story, Highway Sheila. 3, 10 scary videos caught on camera, V5. Seguwe. I'm not trying ukuthi ngikuconvince. Futhi anguforced ukuthi ngempela uthi hayi ikhona nje. It's up to you, your own research. Uzwe nabanye abantu ukuthi nabo bathini. Ngendaba yokuthi abantu balele kwelaba phansi. Ngiyaphika. Kuphika amakhamera, kuphika nabanye abantu. Kodwa kuloku mpompoloziwe ngezincwadi ezinamanga nethemba lamanga. Abanye babantu abapokayo, ngingasasho lama, abaningi bapokela ngisho emasontweni. Ubona abafundisi bepoka. Angazi bantu ababa. Kukini umsankosi phezu kwabayisaba kuleni nakulaba phansi lodumo kubo likaMdali kuphela kuzo zonke idala sikaMdali. Ukuthi uyawavula wabuke noma wavula wabuke, ukhetha ukuyivulela nje le incwadi zakho bese kuhamba ushumayela usuthunywe inkosi. Usubusisiwe usungcwele. You are the man of God or the woman of God. You are protecting the holiness. Angazi. Kodwa reality in nature iphikisana nako konke lokho nikushoyo. Ngoba lokhu i-reality eze namhlanje isifakazelwa na i-technology. Ngithe ngangcono kakhulu umuntu azifundele amakhono technology. Mavuma ulwazi lakho nemfundo yakho ubona cha uyabamba uyaphasa. Ungaqhubeka ube yi-scientist kanti futhi ungaba noma yini enye kuyimkhakha yokufunda ongaba yini kunoloku bhajwe kulezi zincwadi okuthiwa zingcwele kanti zingcolile zinamanga ngaphansi noMdali. Zinithembisa ilumbo, zinibambisa udongo olungawi. Ngempela lolu kholo loshuphuka kwelaba phansi. Abathakathayo-ke nabathwele, ngiyacabanga ukuthi ibona abazikangcono ukuthi la behlela kwelaba phansi yokwenzakalani ngabo na. Imphefumulo yabo iyoba yini kwelaba phansi? Iyomukelwa yini abazali babo na? Bayopoka yini noma beyikupoka? Boba amadlozi amahle noma boba amadlozi amabi? Kuphezu kwakho wena nawe mntakababa ukuthi uzibuze. Kungabi nje ukuthi ujabulela ukuthi hayi mina ngenza imali sekunemali eningi nako. Angaze ngabona owafa wahamba nemali yakhe. Lokho kungokwesikhashana, is temporary enjoyment. Kodwa kwelaba phansi uphila isikhathi eside nami ngeke ngasisho engingasazi ngoba ngazi 1/10 million. Kunalezi minyakanyana oyiphila la ezweni. Ukhumbule kwelaba phansi asikho isikhathi, ayikho iminyaka, kodwa kudonsa isikhathi eside bese thina sithi ngoba wafa ngonyaka othizeni kusho ukuthi usuneminyaka emingako kwelaba phansi. Kusho ukuthi lo muntu usepoka iminyaka engaka. Ithina esicalculator lokho isikhathi, iminyaka, izinsuku, izinyanga, amaviki. La ufika khona kwelaba phansi isikhathi asikho. Ayikho ikhalenda yakhona. Awekho amawasha khona. Ngangizwe nje abantu bathi sekusele 3 minutes kubhubha umhlaba. Hey kade
kade kwasa beyishumayela le rapture engakenzeki namhlanje. Kugcina kufe bona ukuthi bafika babe yini, kwenzeke njani kwelaba phansi. Lokho sekuyoba umshikashika obhekana nalabo bantu abakhuluma lelo hlazo, abafundisa leyo nkohliso. Kumuntu uzikhethela wey'dala zikaMdali. I'm not trying to convince anyone and I'm not babysitting anyone. Akekho ngempela engathi ngizombabysitha. Iqiniso libe phambi kwakhe kuthi uyalizwa, uyaphenya ngalo noma akaphenyi, kuphezu komuntu nomuntu. Njengalokhu umunyiwe ufuna ukuphuza amanzi, akekho ozophuza amanzi manje usukuma wena ubona ukuthi amanzi wathola ngaphi bese uyaphuza. Ngisho sekubuhlungu uthola ukuthi amanzi impompi ivaliwe kodwa wafuna uzuwathole. Not ngokuthi impompi ivalile, I'm sorry, amanzi awekho, anqamukile amaphayiphi. Angeke uhlale nje ukuthi ngoba amaphayiphi anqamukile, hayi-ke mina sengilinde ukuthi kuzokhanda amaphayiphi, ngiyophuza ngalelo langa noma emva kwalezo nyanga amaphayiphi obesesebenza ngawo. Lokhu awuzukulinda mina, awuzukulinda omunye umuntu, ngoba wena nami sonke asazi ukuthi sofanini, sibulawe yini, sifelephi, sife kanjani. Kodwa ngithi la usuke laba phansi ngikubekisa njengomuntu esukuma eyowafuna amanzi awaphuza. Yila uyolazi khona iqiniso. La ungasalitholi leli zulu, ungasamboni lo Jesu, engasekho amanzi kuleyo mpompi yakho yamanga, uyolifuna iqiniso uzulithole wesidala sikaMdali. Hayi, ngiyanzama ngaloko nami okuncane engize ngibekise-ke phela nangokunye okwehlela abanye abantu, njengazo nje lezi thombe engizivezayo, nizwe namanye amazwi abanye abantu ukuthi bathini, kwenzakalani. Ayikhona iyodwa inkolo ongekho iy'poko kuyo, neyi-one. Ngisho laba bathi ngcwele, zingcwele, babusisiwe, basindisiwe, kudlala nje izimpoki. Angazi-ke sebeqamba amanga bethi bangumdali ukuthi bofika benze njani kwelaba phansi. Well, kukuwe sidala samdali ukuzikhethela, zikhukhumeze nje ngoba ubona nampa abantu bekutusa, kanti awusiyena okutusa. Noma kuthiwa-ke unemali eningi, elikaMdali akusilona ile mali. Imali yakhandwa umuntu. Khumbula mntaka baba, imali yenziwa abantu, eyabantu. Le ndaba uthi unikelela umdali ngemali, yikho la bafundi sithathe bayidle, bahlakaniphile kunani, bayazi ukuthi imali yabantu ayisiyona indali, ikhandwa umuntu. Ngakho-ke uma benifuna iy'mali esontweni bafuna yona vele into yabantu ngoba bengabantu, kodwa okucasulayo baqamba bathi lo umnikelo wenkosi, kanti inkosi yenu yibo. Ngoba phela lo mnikelo wakho ushonaphi? Angithi usenkosini yakho uyodliwa inkosi yakho? Zibuze, phenya ingqondo yakho, ubani leyo nkosi yakho edla leyo mali yakho? Anyway, angipolitiki, kukini bantaka baba ukuzikhethela ukuthi nina ngesingani nithini. Anyway, ngiyabonga oy'dala zikaMdali, ake nginikeze ithuba nje ke nivule lezi, nibuke, nicabange, verify, xoxe nanabanye ukuthi ngempela kanti iliphi iqiniso. Mina ngibeke induku ebandla. Ngiyabonga abantwana baba. Umdali
Ngithembisa ukulunga mdali, omdali, mina ngiphambukile, ngithembisa ukwesaba mdali, omdali, mina ngiyathembisa, ngiphambukile, ngithembisa ukwesaba mdali, omdali, mina ngiphamdali usube nomusa, uzuhawelela lasengifa mdali, omdali, mina ngiphamdali usungamlahli lasengifa